Sawubona mnumzane. Ke mamlumzana wena man. Akere ke o kgalemetse o mbitsa mlumzana, ke mlumzana na man. Uxolo manje mnumzane. Eish, Ke eng o batlang? uPhilip naye ufonile. Philip. Eish, Nna mona ke na madi mona. Madi a ka fedile mona. Ke tshwana fela le ene ke batla tšhelete mona. Kasongo bafo. Umnumzane uthi akanagazi. Naye ufuna igazi ngoba akanamali. banna. Awuyangidida bafo. Uthi lo muntu lo uthengisa igazi uthi mina angifuni igazi bafo, ngifuna imali bafo. Banna. Mnumzane. Ke mamlumzana wena man. Ke Konje utheni? ke ra ke na madi ke tshwana fela le ene mona. Ke batla tšhelete le nna man. Kasongo mbona wewe. Umnumzane uthi akanagazi. Igazi liphelile ngoba naye ufuna imali. Hayi bafo, mamela manje. Ngithi mina angifuni igazi mina, ngifuna imali bafo. Manje mina ngiyana lapha egazini akunomuntu uyasho ukuthi akanalo igazi naye ufuna igazi ngoba ufuna imali. Manje ngiyana lapha kuzo zonke lezo zinto mina. Umnumzane usaphinda leyo nto leyo. Hey, lo phathe. Philip.